owenzile Zulu kanye nomhlaba Jehovah owenzile Zulu kanye nomhlaba Jehovah ungumalusi avuma unyawo ake simshayele izandla uNkulunkulu wethu Lord akashata bayani hey shamaya ula sakata bayani yes it reaches to the heart yes and it flows to the lowest, to the lowest. Oh, wonderful blood, wonderful blood that gives me strength from day to day. I know it reaches to the highest, to the highest, and it flows to the lowest, to the lowest. Oh, wonderful blood, wonderful blood that gives me strength. Today, it will never, it will never lose. We were foreigners in relation to Israel, to Israel. We were foreign to be born again, to be born again. We were strangers. To God the Creator, but now we are the sons of God. We were foreigners. We were foreigners in relation to Israel. We were foreign to be born again. To be born again. We were strangers in relation to God the Creator, but now we are the sons of God.
We are the sons of God. We are the sons of the Most High God. The devil is a liar. Sing amadodana namadodana sopesco. Hallelujah. Akabonagala siobayiko. Kodwa mshaya bonagala. Siofana naye. Siofana naye. Koba siobona njengoba njalo. Jesus. Hallelujah. What we shall become has not yet been made known. But when he appears, we shall be like him. Sofana naye. Kelele beso. Oh yeah. Glory. Ngicela umamsokhela azosithandazela. Shina na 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 na. Oh. Shina na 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 na. Shina na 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 na. Shana na na na. Bayethe uNkulunkulu ongcwele, bayethe mnini mandla onke, bayethe nzulu yemfihlakalo, bayethe langa lokulunga, bayethe ngcwele ngcwele, bayethe themba labakholwayo, bayethe Nkosi yenkazimulo, bayethe wena omilinguna phakathe, bayethe wena ohlele ehlalweni sobukhosi obongwa abasezulwini bonke, bayethe thwala laphakathe, bayethe ngqongqoshe, bayethe mlindi wey'mpilo zethu, bayethe Zulu namazulu, bayethe wena ongcwele Israyeli, bayethe Nkulunkulu wawonkulunkulu, sesikhona Baba, yithi laba samele wena, sifanele wena njengendluzela ilongoselela amanzi emfula, kanjalo umoya wethu ukomele samandla ebusuku. Nkosi hlangabezana nathi, gcwala laphakade egameni likaJesu. Ulimashana nanazinini iliyekhana mashenene ilimahando koshe ilamababa sheke ulimasinene alamashante ekatapaya ulimasina ilelele sheke unamahande eliamasa atapaya ulimakete ishile mahanda unamababa sine etalia mahande ililasha. Ngabesana nathi Nkosi ebusuku, uNkulunkulu ongcwele ongene esithwa aphume ephunyuziwe, ongene egula aphume ephila, ongene ekhathele ezwa imvuselelo ebusuku egameni likaJesu. Ngiyokhuza wonke umoya ongamelana nokushunyayelwa kwezwi lakho, simemezela ukuthula. Baba wethu amandla, qaqi ingqondo yethu
Siqoqe inhliziyo zethu sithule phambi kobuso bakho sizukhuluma kwakho Nkosi ngoba mawusukhulumile impilo yethu ayiphindi ifane nakuqala mawusukhulumile wena nkulunkulu sibona ushintshe empilweni yethu uNkulunkulu wethu namandla singaphuthwa ukuzwa fihla ogcotshiweyo wakho nasebusuku baba khuluma inhliziyo yakho khulume baba lokho myaleze kona khulume Nkosi lokho mphathise khona ebusuku egameni lika Jesu sikulindele nkulunkulu wethu ongcwele thatha indawo yakho simakade thatha indawo yakho mdala kunensuku thatha indawo yakho mafunga ngajiki thatha indawo yakho ebusuku thatha indawo yakho nkulunkulu lomhlangano ngowakho akuwona womuntu nkulunkulu wethu ongcwele singehlangane la usibizele khona bese singakuzwa sicela ukukuzwa ebusuku uNkulunkulu wethu namandla sicela ukukuzwa njalo kuneyinsuku egameni lika Jesu shana na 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 ulina na sinini ene Glory to Jesus. Glory to God. Oh yes. Nikalani tabanga uguti uhambo lunzima lokhoge lokho aku njalo ngempela konke kulungile konke singahlala phansi egameni lika Jesu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Thatha leli thuba bazalwane. Amen. Bingeleli inceku zonke sikaNkulunkulu egameni lika Jesu. Ngiqale ngomfundisi walapha ekhaya. Ubaba uZungu Ncwane. Nangilapha ekhoneni uyelinye lama asha eresurrection power. Praise the name of the Lord. Bazalwane, he's such a humble man of God. With inhliziyo kaNkulunkulu. Praise the name of the Lord. So Saint Joseph nibusisekile to have a father of his caliber. Umuntu onkhombisa indlela yesiphambano. Praise the name of the Lord. Ever since ngamazi njengoba ngishilo ukuthi sike sasebenza naye enquthu. Him and his wife bathanda uNkulunkulu bazalwane, bathanda uJesu. Ayikho enye into. So we are grateful to God ukuthi iflow yalemvuselelo incikile nasekutheni umfundisi esimise kwakhe naye usivulele inhliziyo. Praise the name of the Lord.
ngoba uma kuthiwa abafundisi bavalile bazalwane into ikamoya eyisebenza ngenye indlela. Praise, bangaba khona kanti inhliziyo yethenqi. Praise the name of the Lord. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngicela simshayile izandla uGwabini yena and my sister uma mfundisi usizoleka thina sasimbiza kanjalo. My sister lapha emuva ngicela simshayile izandla bazalwane. Praise the name of the Lord. Both of them love Jesus kakhulu. Kumnandi ukusebenza nabantu. Yazi ukuthi bazalwane la indleleni yokukholwa sinawo amakholwa amaningi kodwa sishota nje ngabantu abanenhliziyo ethanda uJesu. Because into yokukholwa kakhulu into esebenzayo inhliziyo ngoba uyakwazi la ukumhaga umuntu kade umhleba. Uyakwazi ukumhaga umuntu kade umhleba, uyakwazi ukumbingelela umuntu umhlekise kanti enhlizweni yakho ufasile. Praise the name of the Lord. That's why iBhayibheli lithi uNkulunkulu ubuka okusenhlizweni. He sees the hearts, his eyes. Zibone uthi uDavide ngithi ngingakakhulumi wena usuku usulazi izwe lizophuma emlonyeni wami. Abantu abaningi think ukuthi leli verse eliku John chapter 4 verse 24, is it 24, elithi isikhathi siyeza sesikhona namanje lapha abamkhonzayo uNkulunkulu bomkhonza ngomoya nangeqiniso. They think kushiya umoya ongcwele. Akushiya umoya ongcwele makuthiwa bomkhonza ngomoya. Show your attitude, your heart, your spirit. Praise the name of God. Ngisho ngayolichecka esingisini umoya uspirit ubhalwe in small letters because it is not referring to the Holy Spirit, but it refers to your spirit, your attitude. Ukuthi uNkulunkulu ubuka iattitude yenhle. Mangimile ngishumayela uNkulunkulu is not impressed ngokuthi ngixumisa abantu bayagxuma, but impressed by motive behind ukushumayela kwami. Because I can be standing here kanti nginenye agenda which is not heavenly, which is not a kingdom agenda. uNkulunkulu aka impressed by a beautiful voice yomuntu. Kodwa uthi umuntu esehlabelele ngevoice enhla sabusiseka uNkulunkulu alunguza inhliziyo. Ukuthi inhliziyo yakho iyayiphelezela lento ihlabelelayo. Praise the name of the Lord. So when it comes to the matters of the heart, bazalwane inhliziyo yethu kumele siyisebenze. That's why iBhayibheli encwadini kaJeremiya lize lithi imbi yakhohlisa ngaphezulu kwakho konke, who can understand it? Ubani ongayiqonda, ubani ongayazi. Inhliziyo yakho kumele uyisebenze ngoba kwesinye isikhathi uba neattitude ngomuntu ophethe usizo lwakho. God is so uNkulunkulu works in mysterious ways bazalwane. uNkulunkulu uyakwazi ukuthi athathe into oyifunayo ayibeke kuyicontainer engakubusisi. Praise the name of the Lord. uNkulunkulu God is not a Christian bazalwane. God is not a Christian. God is not a Christian. Ngiyakhuluma bazalwane, ngiyakhuluma. Ngithi God is not a Christian. uNkulunkulu akasonto esontweni lakho futhi. Ngoba khona enye into yokumangaza ukuthi ukubani kuthiwa khona abantu ukubani kuthiwa uNkulunkulu uyabaconsult abantu khona besiyoba nenkinga. Manje uNkulunkulu noma evusa umuntu akaconsult, akabuza ukuthi usonta kuliphi isonto. Ukhetha ngendlela athanda ukukhetha ngayo. Praise the name of the Lord. Futhi lemvuselelo bazalwane ibingaye multi purpose kodwa uNkulunkulu uthande ukuthi imela. Mhlawumbe ukuze ube wena neattitude yokuthi nje ngikhonza kunamakhandlela phambi kwami. Because uJesu wakho wena is so small, is so small, is so inferior, uxakwa ikhandlela. But ivangeli salithola kulo leli bandla uJesu weqa amakhandlela weqa impepho asala amasheshe bamba amakhandlela neimpepho sathola ivangeli sathola igospel sathola ingadlangadla sathola umafohlozi sathola indaba ezinhle
sika Jesu osindisayo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ngoba kuyenzeka nawo amakhandlela la abathiya abantu bangasiboni isambulo sikaThixo basale emakhandleleni. Bazi ukuthi indaba isemakhandleleni kanti ikhandlela kukhona elikhombayo kumele udlule kulo ufikelele. Hayi ungabambi shadow, ikhona ireality. Abambi shadow, ikhona ireality. Deal with your heart. Deal with your heart. Love God's people. Thanda wonke umuntu. Umuntu akaye ezulwini ngoba esonta nawe. Umuntu ezulwini ngoba ehlangene noJesu. Malibonga igama lenkosi. Khona abantu abathi mabefika ezulwini babe nenkinga because labantu abayitshela ukuthi baye ezulwini uzongabafica. Afice labo bengayitshela ukuthi baya khona. Bengikhuluma nabafundisi la Kuba, I think it was yesterday, ngikhuluma noDuyas. Ngithi idemoni elibi kunawo wonke amademoni emhlabeni is a demon ye religion. Lokho amademoniana obufebe esihlale sikushaya nani hayi lokho ubala. Kodwa idemoni eliyinkinga kunawo wonke amademoni, idemoni le religion. Ngoba uJesu akabethelwanga izifebe, ifebe zabalekela kuye zakhala kuye. uJesu wabethelwa abantu be-religion, because i-religion ithi uma wenza into wenzela uNkulunkulu. I-religion ithi ikhwepha zakhe, ithi kuyasetshenzwa. I-religion ithi phila kahle uze ube ngcwele. Kusho i-religion. Abazalwane ake ngimtshele isimanga, asiphili kahle ukuze sibe ngcwele. Siphila kahle ngoba singcwele. Siphila kahle ngoba singcwele. Holiness ayizi ngeyikhwepha, ayizi ngokuthi wenzani. I-holiness ayizi ngokuthi uphila kahle. I-holiness is a gift from God. I-holiness siyithola ngoJesu, ngokufa kaJesu esiphambanweni. Ebese siphila in accordance with into esenzelwe yona. Sihambe si-align nento esiyenzelwe. Holiness is a gift ngoba if holiness was depending on imisebenzi yethu akekho umuntu obezoba ngcwele la. Akekho umuntu obengaye ezulwini. That's why when you read the book of Leviticus, it be holy for I am holy. Lo be holy oku Leviticus akuyena lo wethu. Ngoba uthi become yiba sebenza ukuze ube ngcwele. It's a command, but they failed this man. Because umthetho waba namandla okubenza babe ngcwele ngabe uJesu akezange emhlabeni. Praise the name of the Lord. Ngicela ningisebenzela i-microphone madoda. Ngizwe kahle, especially la kuma monitor iyangikhama. Praise the name of the Lord. So thinta umakhelwane uthi ubungcwele isipho. Listen bazalwane, ngisabingelela. Lalelani bazalwane, ngicela ningilale ningizwe kahle ngoba i-religion iphambanisile into kaNkulunkulu. Into do you know why thina singeke sisajudgwa ngenxa yesono? It's because uJesu ukufa kwakhe was i-judgment yesono. Mayefe siphambaneni kwakujudgwa isono. That's why abakholwa uJesu ngeke basahlulelwa because of sin. But that does not say siphila noma kanjani. Ngoba impilo yethu must be in line with into esiyenzelwe. That's why iBhayibheli lithi the grace of God ibonakaliswe kubantu bonke. Bese lithi it teaches us to say no to ungodliness. So this grace is a teacher, but it is not also a teacher, it is an enabler. Ikwenza ukwazi ngoba uNkulunkulu akathi phila kahle engakunikanga amandla okuphila kahle. Uyabona ke religion iyagoqana njengamanje. Goqana i-religion ngoba i-religion ifuna kube ngazuthi ikhona into inyama yakhe enamandla okuyenza.
That's why you will keep on going to the very same sin. Uvuma izono ukhale uphinde ubuyele kuzo because ubanjwe umthetho ukubambe kanje. Ubanjwe ireligion. Udelela umsebenzi ophelele wesiphambano because uJesu wena thina bazalwane into esidila nayo it's a conformity, to be conformed into the likeness of the Son of God. Usuku nosuku sivuka siyoyibuka esibukweni esiyizwi likaNkulunkulu ukuze sifane noJesu siphile impilo efana ncimishina lento esiyenzele. Ola skaraba shatabaya. Hula sakatapaya. Ngicela nize laba bafana bami. Gijimani nobabili. Glory to Jesus. Amen. Amen. Listen bazalwane, niyabona labantwana. Umuntu oyedwa lo. Uwe lo kuKristu. And what Christ did for you. You are complete, you are perfect, you are sinless. Ngoba uJesu wadila nesono. So uwe lo positional. Kodwa uwe lo conditional. You are still struggling with sin. Usazabalaza usenobuthakathaka uyehluleka uphile enyameni. Kodwa impilo yakho yasenyameni kufanele uyibuke, uzibuke la. Ungaphili ubheke le, kufanele uphile uya kumuntu onguye ngempela lo o perfect no complete no wenzelwe ifavor. Until you become. But when it comes there, oh Marcus, kukhona into okuthiwa justification, kube khona into okuthiwa sanctification, kube khona into okuthiwa glorification. Justification is a once-off event, once and for all. It's a legal term. It's like you are in the court of law of heaven and you are declared just. Ube wazi ukuthi wenzelwe unamaqala kodwa ngenxa kaJesu kuthiwa usu just ulungile because you put your faith in the Son of God. But when it comes to sanctification, it's an ongoing process because you are dealing with the flesh. You are nailing inyama yakho daily. Uthi uyavuka kuvuka inkani yakini uyinaile esiphambanweni. Kuvuka indelelo uyinaile esiphambanweni. Kuvuka inkanuko uyinaile esiphambanweni. Siphila impilo yokulwa, sibethela inyama ukuze sifane nalo esinguye ngempela. Ivangeli likaKristu leli. Khona imessage uNkulunkulu anginikeze yona mhlambe musa kaNkulunkulu usufuna ukuhamba, okay hamba. Musa kaNkulunkulu ungenzele uNkulunkulu engenzele umusa mhlambe ngiyishumayela ethi siphila in the presence of God. We were created to live in the presence of God. Adam, Eden was the presence of God. Babephila kuyo, bakhishwa isono. Base bezabalaza befuna ukubuyela ngeikhwepha zabo behluleka. Until uJesu weza as the presence of God. Until ipresence yeza kithi. Sasizama ukuya kupresence sehluleka. Ipresence yaze yeza kithi in the person of Christ. Because Jesus is the presence of God. Uyinkazimulo kaNkulunkulu, is the radiance of his glory. He holds all things by the word of his power. Through him, for him, by him all things were made. Praise the name of the Lord. Then we said by glorification wekhona sekusindisa umphefumulo emzimbeni nasempilweni yesono. Hallelujah. Sesiyokhazinyoliswa enkosini. But the process esikuyona iprocess ye sanctification. Yilwa ubethele. Praise the name of the Lord. Ngathi mushaye kuhlale phansi. Lento ekwehlulayo uJesu wadila naye esiphambanweni. Olasaya kodwa Nkosi yami niyongizwa ninolundi. Lento ekwehlulayo uJesu wadila nayo esiphambanweni. Yanqotshwa esiphambanweni. So kumele ubuke uJesu uyinikele kuye. That's why umhlabelele ethi the closer I get the more I see the glory. Korabashatalabas. So ngiya kuye. Oh, lakini nina nonke noma ungabuka izono zabantu, but you are still struggling with something. Wonke umuntu une-struggle sakhe. Wonke umuntu unento alwa nayo. Ukuthi ezabanye ama-struggle avela obala awakhe awakavela obala. You've got your own struggle. Esikwenza ukuthi uye njalo kuNkulunkulu. Ngoba one of the reasons uNkulunkulu angayisusi angayishayi zonke izinto nobuthakathaka bakho
bangabususi bonke so that uzonxusa uNkulunkulu kathathu like Paul. Ngamanye amagama ubuthakathaka bakho bukuphushela kuNkulunkulu because i-arrogance kuyi-nature yakho. Nxa uNkulunkulu esekusebenzisa kubakhona into ethi phakama, uthi usathi uyaphakama uSathane press ibutton le weakness yakho, then you lose your confidence, and once you lose your confidence, God's grace takes over because igrace kaNkulunkulu ayisebenzi la kune confidence yomuntu khona. Ngiyashumayela khona ukuthi ngoba niyangibuka njani musho amen. Praise the name of the Lord. Cela ukubingelela zonke inceku zikaNkulunkulu obaba bethu sekushiwo kuba siyakubingelela the general yaba inqwele yabavangeli bazana ngicela simshayile izandla ezinkulu egameni lika Jesu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Bafundisi bonke diyazi njengomholi Shenge siyanibingelela nonke. Bakithi ngicela ukunganibaluli ngamagama ngoba ngizobashiya abanye. Ngibona okunene mfundisi ukunene wena ngicela ukukusukumisa awusukume. Praise the name of the Lord. Niyambona lo mfundisi bazalwane. Ibona abafundisi ababehlabelela ama-chorus makuqala i-resurrection power niyakhumbula. Naba abafundisi abahlabelela ama-chorus. Praise the Lord. Usewumfundisi namhlanje babegxuma kangaka. Benomfundisi ubonga amagobane. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ibandla lonke lika Kristu obaba nomama amagosa la ekhaya umkhandlo la ekhaya abazivumelile ukuthi sokwenza imvuselelo. Obaba nomama insizwa nezintombi i-team ye resurrection power sotobe siyabonga ngicela sibashayile izandla abazalwane egameni lika Jesu. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen wena uyalandwa yo. Ake ningikhuthaze ngo amen. Ake ningikhuthaze ngo amen. Nikhona kodwa. Nasoke nikhona kodwa. Nasoke nikhona kodwa. Jo ake ujawu ye. Oh yeah. Sibona nomama Sokhela all the way from Stenga kwaDukuza umyeni wakhe uzofika la ngomsombuluko ubaba Sokhela. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sasa bazalwane ngizokushumayela ichwane lomsuthu. Kuzoshuba la kusasa. Sasa kuzobe kushumayela ichwane lomsuthu Apostle Neo Rathebe kobe kushubile. Hayi bantu basolundu ngizomfonela phela jike. Ngithi kusasa kuzobe kushumayela uRathebe la. Ngesonto sobe sinentaba yasemsebe ngemalicious. Oh yeah. Amen. Obe kushubile. Hayi ithi ngithule ngingasasho ku John chapter 11. John chapter 11. Hey, fokanyoka. Wenze njalo baba into zakho. Sifuna ukusheshisa ivesi. Khona imsindo ephuthumisa ivesi. Praise the name of God. Awungibuzele kumakhelwane uthinta umakhelwane wakho uthi right makhelwane. Hayi yona ikhona into enamandla kulesi. Kulemvuselelo bazalwane ikhona into ekhona. Ngiyayizwa into yasezulwini. So when Jesus khona noThembi bakithi. Ngifundele khona ufunda Thembi. So when Jesus came, he found that he had already been in the tomb 4 days. Now Bethany was near Jerusalem, about 2 miles away. Sibingelela nabahlobo bethu baka Facebook. Lezi intshumayelo bazalwane zizobuye ikhishwe nasokhosini. Amen. Now Bethany was near Jerusalem, about 2 miles away, and many of the Jews had joined the women around Martha and Mary to comfort them concerning their brother. Now Martha, as soon as she heard that Jesus was coming, went and met him, but Mary was sitting in the house. Now Martha said to Jesus, Lord, if you had been here, my brother would not have died. But even now, I guess it's even now. How to even now?
awuthi even now. Korabashatabaya. Awuthi even now. Uthi khona into ezokwenzeka. Even now. uNkulunkulu uzokwenza isimangaliso. Uthi even now impilo yami izoshintsha. Even now nina yabazalwane, listen ake nginisize abantu basoLundi, ake nginisize. iChristianity is a religion of confession. We confess what we believe. Mawisimungule endlini kaNkulunkulu khona izinto ongeke ufike kuzo sidala, khona izinto ongeke uyithola. iBhayibheli lithi ngakholwa ngakho ngiyakhuluma, kuyakhulunywa la ekhaya. iChristianity yakho into ayifunayo. That's why uJesu athi mani nokukholwa niyothi kulentaba. You will say, because kumele ukhulume noNkulunkulu mayifdala wakhuluma kuyakhulunywa. We confess into esiyikholwayo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. That's why iBhayibheli lithi akutho obuthakathaka athi akhulume athi nginamandla. Kutho mpofu athi vula umlomo khuluma uthi kuyakhulunywa. Kufinyelela intweni zakho uvala umlomo. Uthi ugula umzimba ubhlungu uthi ngiphilisiwe uyisho leyo nto awubisona isimungulu mawukholwa. Uyayikhuluma into oyikholwayo. Nkosi yami. Ake sithi even now. Shalalalalalalalala. Verse 28, and when she had said these things, she went her way and secretly called Mary, her sister, saying, the teacher has come and is calling for you. Jesus is calling for you. Master is calling you. As soon as she heard that, she arose, quickly came to him. Now Jesus had not yet come into the town, but was in the place where Martha met him. Verse 32, then when Mary came where Jesus was and saw him, she fell down at his feet, saying to him, Lord, if you had been here, my brother would not have died. Oh, the very same words, Gamata, Shala Katamasia. But even now I know that whatever you ask of God, God will give you. Verse 23, Jesus said to her, your brother will rise again. Your brother, cela nivusa amakhanda. Ngifuna sikhulume namhlanje, ngifuna sikhulume. Your brother, or say it, makhelwane wakhe ethule emgudluze ngendololwane kuyakhulunywa makhelwane. Your brother will rise again. Awushumayisa umakhelwane mphenduka umbheke uthi your life will rise again. Tshela umakhelwane uthi your business will rise again. Tell Makelwan to your prayer life will rise again. Tell Makelwan to your ministry will rise again. Tell Makelwan to your family will rise again. Tell Makelwan to your shadow wako uzovuka futhi. Tell Makelwan to impilo yakho kamoya izovuka futhi. Or say it like 2 minutes. You think of my life. Zishumaya zawena much. Uti my life. Ayangniswa uti my life. Will rise again. Korabashatalaba. My life will rise again. I may be down in the grave. I may be buried by circumstances. My life is so fuga. Ngizovuka nje. Shumayele uthi ngizovuka futhi. The devil is a liar. Ngizophakama futhi. Ngisazohlabelela futhi. Ngisazofakaza futhi. Ngisazoshumayela futhi. Ngisazokhulekula futhi. My life
will rise again. Hallelujah. Nansi message ebengilethile namhlanje ukuthi sikhulumiswe phezu kwe-situation elithi ngizophinda ngivuke futhi. Marakatho siyatha. Mina ngezwa uMika ekhuluma phezu kaJuda naphezu kwempilo yakhe athi ungajabuli ngami sitha sami ngoba noma ngiwile I will rise again. Hallelujah. Shange thina sizelwa ngembewu engapheli. Hayi angizwa. Sizelwa ngembewu engabhubhi. Noma singashona phansi, noma izimo singasingcwaba, noma kungathi kuphelile ngathi sovuka futhi, sovuka futhi, sovuka. Ibandla lizovuka, abangcwele bazovuka. I will rise again. Ngizovuka. Ayizishumayeze mfowethu. Uthi ngizovuka. I may be down for now, but ngizovuka. Ngizovuka. Hallelujah. Basheshe bahleka. Ngizovuka futhi. Basheshe bangcwaba. Ngizovuka futhi. Basheshe bangisula. It was too early to write me off. I will rise. I will rise. I will rise. I will rise. Ngizovuka. If I get tired along the way, He gives me power to press on. Press on. Jesus in me. Let's never fail me. Unto this time. Lalela tuyaza. Abantu bayashesha uku-write off. Abantu bayashesha ukukhohlwa. Marakatosia. Abantu bayashesha ukugqiba ngempilo yakho. Kodwa ngizo-introduce uJesu. Awukodwa bakithi ngisizeni nge-microphone. Ngizo-introduce uJesu ongashintshi, ongayeki, ongayikhohlwa, ongayilibali, ongayingcwabi impilo yakho. Akanandaba ukuthi abantu bakungcwabe kanjani. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Akanandaba ukuthi abantu bakungcwabe kanjani. Malibongwe igama lenkosi. Because I want to pray quickly, Kuba. Let me take you through. Whom I, that Christ should die for me. Who am I? Who am I? That I may live. I'll go live. Just because she died for me. Who am I? That I may live. Death, ukufa kwasekufikile emzini waseBethania. Awuyabonga Kuba, uyangikhuthaza. Ukufa kwasekufikile kwedlula emndeni waseBethania. The situation was irreversible. Marakatosia. Somebody died
city of Bethany kwavalwa wangcwatshwa. My God, uJesu qhamuka 4 days later. Maya qhamuka uJesu. My God, angazi Jesu why uqhamuka ngalesikhathi, ngoba ngokwe situation sekulate. Oh, bangizwa ngapha ba formal kakhulu, sekulate. Uyakuthanda uqhamuka ngabantu sebethi kulate, uyakuthanda ukuvela lapha abantu bethi kulate. uNkulunkulu wethu uyathanda ukuvela lapha abantu bethi kulate. Wavela kuSara esethi kulate, esephelelwe isibeletho engasayi kuma periods. Waqhamuka uThixo, aqhamuka sekulate. Helala, aqhamuka sekulate, aqhamuka sekulate. Phela bashande uNkulunkulu ofika late, wafika. Maya fika shen uthi athi amantombazana, Nkosi ukuba bewukhona lapha babathule kakhulu ngathi se library, ukuba bewukhona. Hawu ngicela ukungena la kunini, ngicela uamen la kunini. Ukuba bewukhona umnewethu ngaba kafana. Ngamanye amagama amantombazane athi, where were you? Oh, abangizwanga ngapha. Nkosi yami ngicela ukushumayeza abantu. Athi amantombazane, where were you when our brother died? Where were you? Abantwana bami bengena kuma drugs. Where were you? Umyeni wami ephelelwa umsebenzi. Where were you? Ngihlaselwa isifo. Where were you? Icancer ik-attack umzimba wami. Where were you? Kuphela ingane zami. Where were you? Phela basande bathi bewukuphi? Bewukuphi Nkosi? Bewukuphi Jesu? Bewukuphi izinto singiphethe? Bewukuphi abantu bengihleka? Bewukuphi ngiphelelwa umsebenzi? Bewukuphi abantwana bami behleli nama degree ekhaya? Bewukuphi izitha zami zibukisa ngami? Where were you? I worshipped you, I served you, ngigcobe ngamafutha. But when I needed you the most, you did not show up. Bewukuphi? Bewukuphi Jesu? Bewukuphi? Bewukuphi? Jesu bewukuphi? Oh. Hallelujah. Waza kunene. Ngithi mfowethu. Enye intombazane isho lamazwimile. If you had been here, my brother would not have died. And Jesus was not moved. Kodwa intombazane yesibili ogama layo uMary iyayazi indawo yayo ukuthi mase ngikhuluma naye kumele ngishone emadolweni. Yaye emadolweni yathi bewukuphi? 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 uSathane ehlasela. Bewukuphi? Bewukuphi Nkosi? Bewukuphi? Ngikhonzile but awuvelanga. Bewukuphi umshado wami uphela? Bewukuphi? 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 uJesu wenza one statement, akaphenduli into ethi bewukuphi. Wenza one statement, akaphenduli ukuthi bewukuphi, ngoba basi ukuthi he was there all the time.
Oshanda kasu. Aningizwanga nani ngapha. He was there all the time. My God. When isifo siklasela, he was there. When you were diagnosed HIV positive, he was there. Abangizwa ngapha. Bekakhona. Maraka tosia. Bekakhona abantwana bakho bengena kuma drugs bebakho. Mama makho your brother will rise again. Hallelujah. Your life will rise again. You will rise. You will rise again. The devil is a liar. No man have a sinful system zimbani. You will rise again. No man have a sinful zimbani. You will rise. No man have a bank balance. It's in negative. You will rise again. I will rise. I will rise again. Ithuna se Jesu ithuna linamandla. It doesn't matter ukuthi uSathane ukufake kuliphi ithuna, noma ithuna le depression uzovuka. Awuhlanganani mathambo, yizwana izwi lika Jehova. Nina mathambo amileyo, khona bashatha labasiyanda. Nina mathambo amile, zwanini lizwi lika Jehova. Ithuna se Jesu ngizothi kuwena namhlanje, beka isimo sakho, beka intaba yakho, beka inkinga zekhaya lakho at your working place. Sibheke bese uhleka kancane uthi ithuna se Jesu awukodwa foka kunene kukhona into abazalwana bangayazi khuba eyenziwa yilento yokuvuka kaJesu kwabafile. Khona bashatha labasi athi amantombazana aseJudiya athi soliginqelwa ubani nje, kodwa ashaya qhubeka, kodwa itshe akhathazekile ukuthi ubani ozosiginqela, kodwa awami ngenxa yenkathazeko. Awubuza lo mbuzo ayaphambili, ngoba siyaphambili noma ikhona ingqinamba, siyaphambili noma abantu besihleka, siyaphambili. Linqotshiwe thuna, linqotshiwe, siyaphambili, phambili, phambili, phambili. Mabefika lapha, awungiphi isihlalo mfuka kunene. Mabefika lapha, lento abakhathazeke ngayo, abangizwanga ngapha ngizwe wena manqe, lento abakhathazeke ngayo seyiginqiwe. Awubakithi
kwahlalwa mama Nkosi Thabaya ngicela ukushumayela engikhona kodwa lento ebakhathazile seyiginqiwe abangizwa ngapha ngizame ngapha ngithi lento ebikhathazile seyiginqiwe laba abafomali ngifuna abahlanyayo lento ebikhathazile seyiginqiwe khona abashada labaya lento ebikhathazile iginqiwe liginqiwe nje kwahlalwa phezu kwalo lento ekhathazile wahlala phezu kwayo laginqwa itshe kwahlalwa phezu kwayo ngiyamemezela ebusuku inkinga yakho uJehova uhleli phezu kwayo ingxaki zakho uJehova uhleli phezu kwazo hey mama intaba yakho uJehova uhleli phezu kwayo Celebrate. You will rise again. Your brother, your children will rise again. Your family will rise again. Your prayer life will rise again. Yonke into esikhathazayo uJehova uhleli phezu kwayo. Uya bathwala bakhe uya bahola endle Jesu yabathwala bahola endleleni Uthumangcwele, what is it that is dead in your life? It will rise. Resurrection power. It will rise. Whatever is dead in your life will rise. Not by might, not by power, but by the Spirit of the Lord. Ngithanda tuyazi mase kuthiwa nimfunela nophilayo nimfuna kwabafileyo. Ake ngimemezela ukuthi indawo abagcine ukuyona izolo ngeke bakuthole kuyona namhlanje. Jesus. Bagcina udabukisa ukhala. But mawuphuma la ebusuku uzophuma ushayela phezulu. Uzophuma ushayela phezulu. Uthi when the enemy comes in like a flood, the Spirit of the Lord raises the standard. Uzophuma ushayela phezulu. Mawusathane ethu zamani uvela umbheke uthi wrong address. Angisekho lapho. Abangizwanga ngapha ngicela ngizwe ngala. Mayithi uzama ukushaya ngabantwana uthi wrong address. Angisekho lapho. Mayithi ukuzama emsebenzini ngeboss yakhe nenhliziyo embi uthi wrong address. Angisatholakala lapho. Khona baba Bhekani indwa kho bhekani indwa yena kasekho lapha cela sime sonke ngenyawo
When you read the passage, the sister sent a message to Jesus. But Nkosi, bheka lo umthandayo uyagula. Ngoba nokugula akuhlaseli nombani. Kuhlasela abathandwayo. Oh yazi aningizwanga. Izimo azihlaseli nombani. Zihlasela abathandwayo. Ukuthi uyathandwa, checka izinto ezikathekayo. Abangizwa ngapha bathulile. Ngithi mina ake ngizame ngapha. Ngithi ukuthi uyathandwa, checka kwi-intensity yezimpi eziza kuyo. Maraka suta phaya. Lo umthandayo uyagula. Bathi uJesu akanyakaziswa yilento ethi lo umthandayo uyagula. Wabuka iplan. Wabuka iplan. Hayi kodwa uyahlupha Thwesa. Iplan kaThixo yaphambana nereport. Check ireport kaDokotela. Iphambana neplan kaThixo. Whose report are you going to believe? Is it your doctor's report or God's report? uJesu uyabayeka laba akabaphenduli nakubaphendula. Usala kubheka kulaba uthi lokhu kugula aw at least bebezoba comforted ukuba wakhuluma nabo. But sometimes uyathula nxa use impini zikushaya. Kanti akathule ngoba ethule. Ngoba noma ethule impendulo ikhona. Now ubheka kulaba uthi this sickness lesimo akusone sokufa. Ngamanye amagama noma engafa kodwa ukufa will not have a final say. Abangizwanga ngapha ngizame ngala. Ngithi mina ukufa will not have a final say. Akuthi odokotela sebekhombile uzizwa nawe inhlungu uyibona impilo ideteriorate ishona phansi uthi ngemvimbo yakhe ngiphilisile. Uthi nginamandla okwenza konke ngayo ngiqinisa kuyakhulunywa. Siyakhuluma bese lithi iBhayibheli Jesus stayed 2 more days. I don't know how long is your 2 more days. Lalela umbhalo uthini uthi noma ebathanda uMaria noMartha kodwa wahlala 2 more days. Ake uthi 2 more days. Owakho u2 more days u15 years in your marriage. Owakho 2 more days u10 years at your working place. 2 more days. Sekufanele bafunde ukulinda. Ukuthi noma ethule asizukulishintsha ialtar. Noma ethula siye enyangeni. Ayithi ngikhulume noma ethule asiye zangomeni. Noma ethule asiye iwashweni. Noma ethule asiye kubathandazi. Noma ethule asibuzi kubaprofeti bamanga. Noma ethule siyamlinda. Sitangisoze ngahlukana nongithanda kangaka. Sikusho lokho singayibona impendulo. Simbabaza amandla akhe noma singawabona amandla akhe. Athethule engasiphenduli besihleka abantu sibe sitha ngisoze ngathanda ngahlukana nongithanda kangaka njalo ngothandana naye. Khona amasutha bayalaba siyanda siyangishaya siyanginetha kodwa ngiyindawo ngizofela la ngiyosuka kuwe ngiyephi ngoba amazwi okuphila okuphakade kuwe. Then Jesus said, njengoba ethulile sesiyathandaza ulinde kudlule isizini
abayijwayele yento abayaziyo, ngoba uNkulunkulu aka-introduce into entsha ngesizini endala. So he allowed isizini yokugula yedlula ngoba bebemazi njengomphilisi wabagulayo kodwa bengamazi njengomvusi wabafileyo. So walinda isizini yokugula yaze yedlula. Hayi mayathule akathule ngoba engazi uzokwenzani. Iplan unalo lisesandleni. Mawucheck chapter 12 kunesidlo eBethani kunoJesu noLazaro. Okusho ukuthi ukufa kuchapter 11 kwafika uJesu esevele esireservile isihlalo sikaLazaro. Sister bakhala ngoba abayibonanga iprogram kaChapter 12 bakhaliswa uChapter 11. Ungagive up kuChapter 11 wempilo yakho ngoba uChapter 12 has a better plan for your life. Ngifuna ukuvala ngalokho. Khoba baba. Ngithanda nxa sekufika uMaria. Kodwa naye uMatha ngiyamthanda. Mayizothi even now. Hawu ngiyamthanda noMatha mayizothi even now. Ngiyazi ungenza noma yini even now. Kusengenzeka noma yini. Ngiyazi ukuthi sekuthiwa ushukela wakho awusakontroleki, but even now kusengenzeka noma yini. Ngiyazi ukuthi abantwana bakho abasalawuleki kodwa even now kusengenzeka noma yini. Even now. Jesus. Then Jesus asked, where have you laid him? Nimbekephi? Awunanga uMatha. Awungiyayithanda intombazane yakwaJuda. Iqhweba uJesu. Ithi wozubone. Awumadoda. Awukodwa niyangizwa nisesikhuleka. Na intombazane yakwaJuda ibamba uNkulunkulu ngesandla. Ithi wozobona. Awungifuna ukuthandaza nabantu la endlini. Abathothi Jesu. Wozobona. La uSathana bengcwabela khona. Jesu wozobona. La uSathana engcwabele khona abantwana bami. Jesu wozobona. Lapha impilo yami ngathi phelele khona. Jesu wozobona. Ungavumi ukufela emanyaleni ngoba uyathandwa. Lento ukuthi ugijimisana nabafana all over uyaqhula. Kodwa into emnandi ukuthi uyathandwa. Lento ukuthi uchasana namantombazane all over uyaqhula. Lento ukuthi uthi indoda ushadile ugijimisa abanye abafana uyaqhula. But into emnandi ngawo ukuthi uyathandwa. Wozobona. Angisazi isimo sakho. Awu Nkosi yami kuba. Wozobona. Jesu wazubone. Cela abantu abathi namhlanje ebusuku Jesu isimo sakhe angisazi kungenzeka ngisibizanga nangegama. Kodwa ebusuku uthi Jesu wazobona. Wazobona. Wozobona singasahlali phansi sesiyathandaza wozobona. Bakhona nabantu ebusuku abathi Jesu wozobona. Mawusho njalo ngicela ulule isandla sakho Jesu wozobona. Angazi kuba mhlawumbe ungasiholela emthandazweni general ngicela ukusithoba. Jesu wozobona. Hey Mbuli, uyishiyile baba eyokugula ingcono, eyokufa ngcwatshwe kuthi usebolile ingcono. Lamathambo asengaphila na. Mbuli, ngifuna ukuthi ukugula ubonakala kungcuba ngcono.
ubeka izandla aphile oshonile kakancwatshwa uyamvusa usengcwatshiwe bathi osisi ulate usebolile siyakubona ke futhi ukubola lamathambo akusazwa negama lokuthi ubani Hezekiah profeta phezwala mathambo sekungamathambo manje akusekho nyama ahlakazekile idolo lile inqina lile ikhanda lile muli lokhu kwasethuneni kalaza kusene order umzimba uphelele lamathambo angaphila na akwaziwa mngaki iminyaka akulula umuntu abole aze afike lapho kuthiwa sekungamathambo yayisimide kakhulu iminyaka kwathiwa profeta Mbuli njobuze lapho lundi awuzile kuLazaro ofile kodwa uze emathanjeni omile lamathambo uthangazi Nkosi wena uyazi uthi profeta phezu kwawo lamathambo uthi mathambo wamile zwanini zwi likaJehova ngoba mathambo wazovuswa umbuli ezovuswa yizwi eliphuma kumbuli athi amathambo ningezwe izwi lami ngoba ngeke nivuke zwanini izwi isimo sakho sesingamathambo omile indaba yakhe ayisadingi ngisho i-counseling sekwathiwa kwaqedwa indaba yakhe ayisaxoxwa noxoxwa nababekhala sebaze bathula ngale mvuselelo manqele uNkulunkulu uze kulawo mathambo oh sanda kaphatha labahasaya uze kulawo mathambo adalela ukunqoba mntaka Mbuli unqoba ngisho amehlo sekhishiwe ngoba uSamsoni akanqotshiswanga amehlo wanqotshiswa amandla lezwe lakhulunywa kuye amehlo engasekho isimo sakho singamathambo omile uswazama ukwakha waze wadayisa itini wadayisa othayela amathambo omile usuzama ukulobola kaneka kwenzeki lutho amathambo omile
usuphusha emsebenzini uthembeka awupromoteki usuze waba right ukuthi usiyoze uretire ungazange uphathe emsebenzini lawo mathamba azovuka. Ukuze uNkulunkulu afeze icebo lakhe, we mama wami, noma usungaphatha ube yisupervisor ube nesikhundla esikhulu usuhamba ngewalk stick ngoba kufuneka isiprofeti osifezeke. Noma bathi lo gogo ufunani la, ubulinde ithuba lakho lokuthi wawubusisiwe ukuthi angeke ube umsila uyoba inhloko wenqaba uNkulunkulu. Noma ungaphatha ususha we-stroke uzophatha, bazokupromotha wenze nje bethi osiphethe uye lo lengisa isandla. Lamathambo asengaphila na Mbuli uthi labo sisibathe Nkosi was what bamba sesiyathandaza uJesu akayenzi sotobe into okwazi ukuyenza. Khona lesi sikeshe ngisithanda isenziwa uJesu. Umefika ethuneni akayenzi uJesu into okwazi ukuyenza. Wena uhlupha ngokuthi ufuna ukwenza into ongeke ukwazi ukuyenza, yenza into okwazi ukuyenza. Iyeke lengahlangene na. Umefika uJesu akasona isilima. Uthi ngoba bakwazile ukumngcwaba abantu ababeke itshe. So angizukuyenza into elula abantu abakho. Ngifuna ukwenza lehlo labantu. Khona isambulo engisithandile Mbuli osichazela ukuthi uJesu wayengumuntu ongathanda ukwenza into esikenzeka. Njoba edelaya engayi ukuthi uLazaro umngane wakhe uyagula, uyaseka wabavusa, wababeka izandla abagulayo, wabavusa abafile. Manje ufuna ukwenza into angazange yenze ukuthi akafe azangcwatshwe ukuze kube into entsha ezolotshwa. Uthi susanitshe phezu kwakhe. Uma beqeda ukulisusa bayakwazi ukulisusa dadewethu. Usethi senelisusile qhelani. Sukani manje. Sengenza lokho eningakwazi ukwenza. Usethi uqala uthi baba ngiyazi ungizwa njani. Uzama ukususa amehla abantu kuye ukuthi abantu bazithi kunobaba. Wayene right ukuthi avela athi Lazaro uphuma kodwa uqala baba ungizwa njalo ngaba ngisho lutho kodwa ngenxa laba abantu yikho ngisho lamazwi ukuthi ngiyazi ungizwa. Sethi ke wena Lazaro vuka. Mayisevukile akayenze futhi into uJesu abantu okuyenza. Usethi mqaqeni indwangu ngoba uJesu akanasikhathi sokwenza into abantu abakwazi ukuyenza. Susani indwangu nomqaqa. Uma beqeda ukumqaqa usethi mpheni ukudla. Bangakhona ukumupha ukudla kulula noma uyivili yakwazi ukupheka. Mpheni ukudla. Esevukile kukhona lento ehlula abathandazi bangakini abadumile. Awu madoda. Iwasho awazi uyishintshe kangaka, inyanga awazi uyishintshe kangaka, ama-altar awazi washintshe kangaka. Khona imithi ephansi kombhede nephansi kwemqamelo enyawusazi ukuthi kwakuthiwe okuphalaza noma okuphahla. Nawe siyakudida enayichitheki. Hayi mana manqele enayichitheki ngoba inkinga ayikasolveki. Ngeke uyichithe imithi inkinga isekhona. Umane uyishiftele eceleni ulande eminye. Awazi noma ngokuthatha noma wesichitho. Awusaboni na kahle mhlawumbe wayilanda amehlo sabona kahle awusaboni noma ukuthi chatha noma ukuthi chitha. Phalaza noma phahla. Ithemba seliphelile.
ngicela ukukunika lesiseluleko sengithandaza ngibizela uzoshumela ngizothandaza la. Musukusuka phambi kwabantu akade bekukhomba so bengakasho ukuthi ngoba uJehova ulungisa itafula ebusweni bakho phambi kwezitha zakho. Hlala baze babone icebo likaNkuluNkulu ngawo. Mfundisi umboli, kunabantu abazozala kwi-altar call amathamba ayavuka namhlanje. Uma isikhathi besikhona ngeke sikwenze ngoba isikhathi asivumi. Kodwa uzomangala ukuthi amagama abo ayasho. Angeke uqanje ukuthiwa uzinhle, uthandiwe, uyibuyisile, unompumelelo. Khona nompumelelo lapha bahluphe kungathi bayafa. Igama lesikhathi unine emzala waprofeta. Angithi wena mbuli wena uyiBible scholar wena. Lithi iBhayibheli wafika uzotshala amanqele watshala into eright kwafika isitha ebusuku. Satshala ukhulu. Njoba usiso nje kodwa uyinto ongayazi ungayibizwa ithini. Umzali wayeprofetile safika isitha sanyanya igama. Ukuthi umzali uprofethile kwathiwa uthokozani kwathiwa umthozisi kwathiwa uvusa umuzi imvamisa ovusa umuzi abakhe akwakheki ngoba kufika isitha esiphambene nesprofet uyalazi nawe lakika kuthi angithi namhlanje ebusuku seza kwi-altar call ungubani igama lakho yini lena yenza igama lakho ungalilandeli isitha lamathamba sangaphila na yebo Nkosi wena wazi prophet mathambo omileyo zwanini izwi lika Jehova khona uNonhlanhla ongashadile awushadi ngani wena uNhlanhla awusheleki kwakusheleka nje umuntu uma ekubona uvele ethi gogo abanama umuna amadolo ngenembiza ucabangela ukuchatha akakucabangela ukukushada kodwa igama uNonhlanhla kufika isitha noma unciphisa amashiya bemancane ngathi nyangiphela awuthandeki nalawo mashiya amahle athwiziwe kuthi umuntu akakudayisela umuntu wamakhundane kunoma thi ngicela ucingo lwakho ngicela ubuhlobo lawo mathamba mhlawumbe uswazi wayitshela waba istromisi wazi wathi wabangelwa yibo lobu promise ibhati awunalo ibhati uzoshada noma ngabe over 50 uzoshada lo mfana uyobe ihlala kamnandi keyboard kushada intombi endala na 55 years awukugubhuza mfana wami uyoshaya ama strings kibe ngathi ezomncwabo ingene intombi endala akekho ke bembeshada iyobe ingeinhla kuyoba sengathi izelwe kabusha lamathambo wena vala amehlo akho Mntakambuli ngifuna standard wena vala amehlo akho ngifuna lo muntu obesethi chitha lamanzi ayikho lenkukhu ayisekho into engenzeka ingijabulise mhlambe nokwake kwavela ukuthi kuyajabulisa wakuthatha uSathane 2025 kulemvuselelo yovuko khona izinto zakhe izovuka ngicela wena uthi mfundisi umbuli uze ngesikhathi sikaNkulunkulu uprofeti impilo yami ngqo waprofeta nangamaphupha mebese ngalala ngayeka amanye amadayilo uswazi wawashisa aye namaphupho ukuthi ufuna ukuba yini akaze kwenzeke lutho 2025 kulemvuselelo eqala izolo uJehova ubuyisela iminyaka edliwe isikhonyana wherever you are we're not ngiyakholelwa
ile ntshumayelo kade ushunyelwa namhlanje ukuthi izovusa into zami. Thatha isandla sakho sokunxele usibeke ngasenhlizweni bese uthatha isandla sakho sokudla usiphakamisele phezulu. Wena uthi awu kanti inkosi yami kusengenzeka. Khoshata mahazayo. Ngicela ukuthi ungenzele abantu lento uyenze deep down in your heart. Phakamisa isandla sakho siqonde sithi uthi Jesu ngiyabonga ngalemvuselelo ubuyilethele mina. Ngicela bonke labaphakamisa izandla zabo bame ngeenyawo zabo bonke. Yembuli kuzoba na turn around ezokwenzeka. Igama lika Jesu. Wena uphakamisa isandla sakho yima ngeenyawo zakho uthi ngcwi. Uphakamisile manje izandla zakho zombili. Zokuthi inkosi bengisengithe kanti wawudlala ngami mawungiqambe igama elinje basheshe bahleka. Kanti inkosi ngizwile. Njophakamisa izandla zakho zombili zokuthi ngiyasurrender, ngiyawahlehlisa amagama ukuthi inkosi ngase ngithi udlale ngami awunalo iqiniso. Ufike ngalemvuselelo uzokwenza iqiniso ebengasalindele. Thatha istep uze ngaphambili. Uphakamisa izandla zakho kambili zombili kanjalo. Ungabanaki, ungamnaki lo seduze kwakho. Akahlangene nalento yakho. Come forward. When you phakamisa izandla zombili, just come. Just come. Ithuna se linqotshiwe uJesu uyizulu yesabeka. Noma ngabe unesikhundla emsebenzini lesi esingabizeki nomuntu esimemeza, beka phansi manje indaba yesikhundla zonakela into zakho isikhundla sikhona. Lamathamba sengaphila na. Ngicela uzolanda lento leyo ukuthi ingane zakho lezobusa ugeza izandla. Uthi ngcono leze zafayo kunale yaphila. Engcono yiyo le yaphila osuyidelile. Ngoba lamathamba sengaphila. Ngicela usukume wena umisa isandla ngicela uze ngaphambili. Umthwalo womphongolo nasenginibizile neza kuNkulunkulu umthwalo womphongolo uyena uzotha makhona umuntu osahleli phansi ophakamisa izandla ngicela njengamanje yehlile ingilozi ecibile yazamazama ungasho ukuthi uswele umuntu ozokufaka nango ozokufaka ufikile yekela ukuthi iminyaka u38 isimo sakho singalungi kodwa namhlanje siyalunga makhona ohleli phansi amthindile uNkulunkulu mhlambe uyaphila emzimbeni kodwa ukhaliswa ngabantwana just come mina sengikubizile ngicela umprofeti umthwalo womphongolo ophethe lo mbono nalomlayezo ngibuyisele kuyi-mic athanda uJesu uya phila. Cela zonke inceku zikaNkulunkulu zibuyele ngaphambili. Just one touch sizobathandazela egameni likaJesu. Marakato siyatalabayanda. Fundisa umthembu. Ngicela uzothandaza baba. Oh hallelujah. Ithuna Cela uphakamise zombili izandla zakho bese uthi angiyikufa. Say it like you mean it. Angiyikufa.
kodwa ngiyophila ukuba ngishumayela ukulunga kwakho. Izinto zami ziyavuka, izinto zami ziyavuka, impilo yami iyavuka, impilo yami iyavuka. Angiyikufa ngakabi isikhathi, angiyikufa ngabe isikhathi. Ngizophila iminyaka yami yonke, ngizophila iminyaka yami yonke engiyimiselwe emazulwini, engiyimiselwe emazulwini. Ngizolikhonza icebo likaNkulunkulu, ngizolikhonza icebo likaNkulunkulu. Yithi Nkosi uJesu, Nkosi uJesu, lapho ngingahambanga kahle khona, lapho ngahambanga kahle khona, ngidinga isihawu sakho, ngidinga isihawu sakho, ngenzela umusa, ngenzela umusa. Uma kukhona into, uma kukhona into usathana ngibamba ngayo, usathana ngibamba ngayo, ngiyayinqamula namhlanje, ngiyinqamula namhlanje ngegama lika Jesu Kristu. ngegama lika Jesu. Ngingumntwana kaNkulunkulu, ngingumntwana kaNkulunkulu, ngisindisiwe ngithethelelwe izono, sinisiwe ngithethele, sengingowasezulwini, sengingowasezulwini, senginefa khona, senginefa khona. impilo yami izophumelela, impilo yami izophumelela, ngizoba yilokhu izulu elithi ngizoba yikho, ngoba yilokho izulu zonke izethembiso ezisezwini zonke ithembiso esezweni zingezami, zingezami, egameni lika Jesu. egameni lika Jesu. Haleluya! Yonke iminyango evalekile yonke iminyango evalekile empilweni yami empilweni yami iyavuleka namhlanje, iyavuleka namhlanje, hayi ngamandla, hayi ngamandla, hayi ngempi, hayi ngempi, umoya kaJehova, umoya kaJehova, kusho inkosi, kusho inkosi. ngizophila, ngizophila, ngizovuka, ngizovuka, impilo yami yomthandazo impilo yami yomthandazo izovuka futhi, izovuka futhi, ukufunda izwi ukufunda izwi kuzovuka futhi, kuzovuka futhi, egameni lika Jesu. egameni lika Jesu. Amen. Amen. Ngicela sivule imilomo yethu sithandaze egameni lika Jesu. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele. Ukashada bakasitha labakosha. Siyabonga mnini mandla onke. Alibandla lakho nabantwana bakho. Ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu. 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 Sibanikela kuwe uNkulunkulu wethu ongcwele. Yebo Nkosi lamathambo asangaphila. Busisa umgcotshwa wakho, busisa inceki yakho. Bafihle hamba nabo indlela yonke. Lidunyiswe libatshazwe igama lakho. In Jesus name. Amen. Jesus. Jesu unathi ngomoya la Ngomoya la ephake ephake ngalena sizomona Jesu nathi Jesu Unathi ephake sizomona, yebo bakithi, yebo bakithi, sombonga sombonga, loduma izulu, cela sime ngenyawo bazalwane. Praise the name of the Lord. Umfundisi akhulume isibusiso nohambo lwethu, sikuvama ukuthi singahambi engakhulekelanga ukusuka kwethu la, noma ngabe uyemva kwesonto nje umlinde akubusise athi uhambe ngokuthula, ngoba uma ungakwenzanga lokho ungathi ulele ebusuku kufika igebengu zenze something kanti ushiye into enkulu bekufuna kunikeze yona. Nakho engikucelayo bazalwane, ngicela nje abazalwane kusasa
umzalwane ivuselelo lenizekithi ivesi lezulu lithi isisu somhambi asingakanani. Thina ke njengamaZulu noma njengabanguni sinesiko elihle lokuphala. Bengicela kusasa utshele nalozobe obethe uza kusasa umtshele lo mlayezo ukuthi uphathe nje 100 rand wesiphekiso okahamba vangeli. Ma uzoba ube nenhlanhla icontact shop bange uthenga envelope uyifaka envelopini yakho ubhale ukuthi hamba vangeli. Uphatha leyo uzobizwa nje umnikelo ulethe uzobe sewubiza lo hamba vangeli umfundisi umbulo ukuthi ngicela labo abaphethe imali yesipheko abalala emzini womuntu balala ndawo ngoba sesakhathala ukuraselwa zingane emzini yabantu. Hayi ngoba singcono ziyarasa ezinye ibuza ukuthi kanti bahamba nini sizwe. Ezinye ibabazi ukuthi sidla kakhulu sikhubeke. Kukhona la esiphile khona sizenzele yonke into. Ngiyanicela muzwakithi olundi khuluma umfana womhlabathi. Mina ngifikanga la uLundu, baba kafikanga la uLundu, umkhulu akafikanga la uLundu, khokha akafikanga la uLundi. Umtsinsi wokumila. Khuluma njengomfana. Leli sonto lingakabikho kusesemasimini akithi. Ngithi ngiyacela. Yes. Uphathe nje 100 rand. Mamandla akhe bemafishane u50 rand yobulungile kungabi ngaphansi kwalokho. Ubuso ubhalti imali kahamba vangeli isiphekiso uyobe seyibiza umfundisi maqedwe kunikelo bese ethi ngicela lo umnikelo kahamba vangeli bese niyiletha ukuze abantu bakaNkuluNkulu balale kahle badle kahle bafudumale singabafuthi basilethele into enkulu kakhulu cishe neminyaka lento la yagcina kodwa uNkulunkulu usenzele isimanga. Okwesibili bese nitshela abantu basoLundi ukuthi abaphuthume indawo isekhona. Ngijabule mfundisi umbuli ngibona naye inkosazana yakwethu ikhonza khona la nenkosi yakithi ikhonza khona la inkosi yakithi. Nangu sisithandiwe ngijabule ekhubu ukubona. Ngiyahamba ngemangoza kusasa ngizobuya ngesonto ngifuna uku-arrange ngale ngakithi kufuna kube ikhona itruck ekhaya. uNkulunkulu uzongipha imali ngiyikhokhele ithutha abantu bazothola ukuphila. Kufuna kube netruck ezosuka lapha enkantolo izela. Mina ngiyathandwa endaweni yakithi akaze ngibona umushumayeli odume endaweni yakubo. Abanye mabe ngibona eplaza bathi kanti awuyena waseThekwini. Ngithi ngingwala. Isibusiso nokungabi nomona kuzogcwala kuyoze kudingeka ama screen ngaphandle kuzoba ne-overflow. Hambani nitshela abantu bazalwane nilethe nengane zenu nilethe nabagulayo noma bengabekwanga izandla kushunyelwe kwangabekwa izandla kwafuna bayophila bephiliswa yizwi lokushumayela. Hallelujah. Balethena abantu yekani yonke lento lethana abantu uhlatshiwe umkhosi balekani izone niye emthonjeni. Asiphakamise izandla ingceke yenkosi isibusisi. Praise the Lord. Ngocela abazalwana befundisi bangahambi kunetiyana lapha emuva. Wonke umuntu omfundisi obengahlela phambili siyacela la ekhaya bahamba abafundisi bengaliphuzanga itiye sibe ne-fellowship nje nezinceke zikaNkuluNkulu egameni lika Jesu. Amen. Hallelujah. Ngicela siphakamise izandla zethu. Umfundisi ukunene ngicela uzosi senzele umusa baba egameni lika Jesu. Bazalwane, another thing makusukunywa kunikelwa please izinto ezifana noma cellphone ungashiye esihlalweni. Thatha ufake ephaketheni noma uza kwi-altar call lezinto
ezilokhuzayo ongcono isikhwama sakho ungasinikeza umuntu oseduze kwakho noma uze naso phambili akulona icala ukuza naso ngoba asikafinyeleli sonke kumsindisi. Praise the name of the Lord. Cela sivala amehlo. Baba wethu ongcwele siyabonga yesenkosi yethu Jesu Kristu. Siyabonga sithanda somphefumulo wethu. Sibonga umusa uNkulunkulu wethu onamandla, sibonga uthando Baba wethu onamandla osithanda ngalo. Impela wena wasithanda singakuthandanga. uNkulunkulu wethu onamandla wasikhetha. uNkulunkulu wethu ongcwele wasenza ukuba sibe ngabantwana bakho. uNkulunkulu wethu onamandla ukhulume kahle kule ndawo Baba wethu onamandla. Sibonga ukuthi izwi lakho uNkulunkulu lingenile enhlizweni zethu. Baba wethu onamandla sisho njengoDavide sithi sakulonda enhlizweni zethu kuba singoni. uNkulunkulu wethu onamandla sisaphuma siye emakhaya sibonga ukuthi uNkulunkulu usuhambe phambi kwethu wafinyelela emakhaya kithi kwathi konke uNkulunkulu wethu ongcwele obengalungile wakulungisa egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga Baba wethu onamandla uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi Baba wethu ongcwele ababengalala ubuthongo sebezolala ubuthongo ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha ngenxa umsebenzi omkhulu owenzile kule ndawo ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Busisa inceke yakho, busise nezinceke zakho zonke uNkulunkulu wethu onamandla bekuzile ndawo egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sengathi umusa wenkosi yethu Jesu Kristu, uthando lika Baba uNkulunkulu nobudlelana kaMoya ongcwele sengathi ngaphumula phezulu kwethu sonke izibuya inkosi izolanda ibandla layo. Amen. Let's invite people. Sibambe isikhathi njengenjwayelo ngo6 ayigcwale lezi zihlalo. Ngiyabona sekuyaqala sithi ayigcwale le ndawo bazalwane.